Sikubingelele-ke mbukeli weSilithuhle TV ngaphandle kokuchitha isikhathi ngihlala odabeni. Kanti-ke njengamanje ke ngithathe leli thuba ngiphawule ngolunye lodaba okuyilona-ke oluthe lwenzeka laphana-ke emcimbini wegcokama elisha nokuwumcimbi obuyindumezulu nobukade ubhekwe ngamehlo abomvu owenzakala osukwini lwayizolo lapha endaweni yaseMdletsheni nokuwumcimbi obizwa ngoMthandeni Summer Experience nokuwumcimbi obumuhle kakhulu usezingeni eliphezulu nobukeke uhambe kahle waba impumelelo. Kodwa-ke kube nesimo esingabanga sihle esithe saqapheleka lapho khona umculo aphiwe Naledo bese ethola-ke ukuphazamiseka esiteji ngokujikijelwa ngamabhodlela abalandeli ebebehambele lo mculo. Lokhu kuze emveni kokuba lo mculo engene kusaphefoma elinye i-artist esiteji. Kube sekuhlukana imibono yabantu abaningi ey'nkundleni zokuxhumana nakubabukeli abanye bekhomba uNaledi lo okuyena ongene kuphefoma uGantsheni esiteji. Kanti-ke mbukeli Silithuhle TV kulesi simo esikanje noma abaculi mhlawumbe kukhona obenephutha phakathi kwabo kodwa-ke ngokubheka isimo bekufanele u-stage manager kube wuye olawulayo. Anikwazi ukuthi nifake i-artist kukhona elinye lisekhona esiteji noma ngabe kuthiwa mhlampe-ke kuthiwa-ke isikhathi bese sidliwe yinja sekukhona ophefoma kwesomunye. Ngokokuhleleka kwezinto bekufanele-ke u-stage manager kube yiwo abatshela i-artist ekuyilona eliphefoma ngaleso sikhathi ukuthi alikhathule i-performance yalo noma-ke lithi ukukhawulezisa. Kodwa leyo yokuhlohla i-artist phambili kukhona elinye kubungozi obukhulu nokugcine-ke kugcina kubeka impilo yelinye i-artist engozini nokulimaza i-performance yelinye i-artist nokwenza kugcine kubukeke ngazuthi phakathi kwabo ba-unprofessional bobabili. Kanti-ke kulesimo esikanjena kuye kufanele-ke ukuthi-ke nelinye i-artist lilindwe lehle stage bese introduce elinye nalo likwazi ukuthi liphefome ngendlela efanele. Kanti-ke mbukeli Silithuhle TV ngaphambi kokuba ngiligoqela lolu daba ngafisa ukuzwa ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngaso sonke lesimo esithe senzeka. Senizonele, bayalungisa la, basalujinjele, basalujinjele. Baningi, basalujinjele bantakwethu. Kuyalungiswa, senizonele, iphutha elikhona bayalungisa. Lalelani. Guys, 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 bafowethu, bafowethu. Siyacela guys ungaseluka phezulu, siyacela. Siyacela siyabuyisela umdlalo. Siyacela guys, ukukhuluma.